Nina bendloveni amandla nazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Bahlalele Ovalweni eMgungundlovu. Ukhala ngokuhloliswa OWAKADUKUZA. Kanti umphakathi uzibambele kolwamanzi. Sanemukelene nebesilo kuzona indaba zethu ze1KZNTV. Ihlalele Ovalweni imndeni elinyelele izinto zawo ngesikhathi ke semvula ezine isikhathi ke side kamuva nje. Umndeni wakandlela kwaMpumuze eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal uthi uphoqelekile ukuthi ukhiphe yonke impahla endlini kulandela ukuqhekeka kwendlu okuqubuka ngaphansi komhlaba abakhe kuwona. Kuphinde kwalimala nomgwaqo kule ndawo wahlehla kwathikamezeka imizi yabantu eyakhe ngezansi. Ilokhu iqhubekile imvula nokudala umonakalo kwaZulu-Natal njengoba kukhona abantu abalinyalelwe izindlu zabo kulandela izimvula zakwamuva. Le mvula ishiye umonakalo omkhulu kwaMpumuza eMgungundlovu. Le nkinga ingiqale ngo-April last year. Kwavele kwaqhuma lapha ngenzansi, kwaqhuma engazuthi khona obemba ngograde. Uma kuqhume kanjalo kwaqhuma indlu ngo-April. Ngase ngicabanga ukuthi into edlulayo lena ngoba bafika bonke abantu bazobheka nabamasipala bafika bayibona nendlela isaqhumile nje kancane hayi kakhulu kangaka. Ngase ngibuye ngihlalela ngacabanga ukuthi into edlulayo sekubuya manje nake nje seqhumisa nje yonke into njengoba ubona nje nale ndlela amathazi abheke phezulu. Qhume yonke into nje ngoba abangenayo la bathi angiphume le ndlu sizowela kumina. Kuyabokozela ke noma unyacela. Ngicabanga ukuthi phela engakhe phansi kwesingholi ngoba kwavele kwasuka imbali lezi engitshalile la phezulu zabe zashona phansi vele kwangathi kwehla umhlabathi la ngaphandle njengoba usukwehla la ngaphakathi ke manje endlini. Kanti elinye ilungu lomphakathi uJabu Mdluli uthe indlu yakhe iyahlehla. Phahlamezeke kakhulu ngoba imvula zingishayile azingishayanga kulonyaka sangiqala kuloya ngoba indlu yadidika kuloya nyaka. Kwawa udonga ngazama ngaciciyela kwaphinde kwawa njoba sekuwe kakhulu ke manje. Ngiyasaba ngoba ngiyabona vele indawo iyahlehla eyemfuleni. Lokhu lesihlahla bengisibukela kude kodwa mengithi ngiyabona ukuthi indawo iyashifta yenza nje iyahlehla and la endlini kuvule kumselo omkhulu kunomselo nje omkhulu lendlini iyaqhubeka ngalena ke ayikho indawo yokuya lapha phansi. Ikhansela kuWard 1 ukhulekani Msomi uthe umonakalo omkhulu kakhulu. Imvula lapha kade zina khona kakhulu zingayeki zigcine sezibhodloza lomgaqo njengoba nubona umhlaba wahlehla not only here even nasemzini yabantu mawuqalaza ngasenzansi uhlehlile umhlaba kwagcina sekuhlehla even nalomgaqo njengoba siwubona nje ubhodloke kanje. Lo mgaqo lo sikubona uShange Road umgaqo waka Department of Transport uhamba Makhumbi is a very busy road njengoba senibona nje kade singena la size saphuqaleka ukuthi siuvale thina lo mgaqo lo khona abantu bengebasahamba kuona because usuyingozi even nasemphakathini because umhlabathi uyahlehla and the more umhlabathi uhlehla uma uqalaza la ngenhla kunezindlu zabantu futhi so the more umhlaba uhlehla kwenzeka lento esibiza ngeOsbok Lake izindlu zabantu nazo isengcupheni zokuthi zihlehle so it's a natural disaster enzakalile. Siyacela ukuthi nombani ongakwazi ukuthi angenelele afike azongenelela la because ses affecteke kakhulu and njengoba izingane zizovula nje esikoleni omalume laba bathatha izingane namatekisi angena la azothatha abafundi nengane zesikole bazophazamiseka kakhulu ngalomngozi lokho nangi disaster lesithe yavela la kwaMpumuza. Umsomi uthe sebelwenzile uhlelo lokuhlola umuzi ngomuzi elinyalelwe kanti njengamanje basalinde izimpendulo. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube kisemgungundlovu. Umndeni wakashange entshawini eStenga kwaZulu-Natal uthi usufisa ngisho ukuthutha kule ndawo njengoba ke ziningi igameko osudlule kuzona ezikhombisa inzondo othi ke uyazi ke obhekene nawo kuyona le ndawo. Lokho ekulandela ke isigameko sakamuva nje sokubulawa komzukulu wakhona ogcine kutholakala ke ikhanda nomlenze okukholakala ukuthi ngokwakhe kanti ngaphambili nomndeni uthi useka wacishwa wangqongqiswa ngomlilo ngesizathu ongasazi. Miningi imizamo esenziwe umphakathi ubamsene nezinhlaka ezahlukene njengoba ukuswanga usuku langolesihlanu uthi waqale uwabheke indaweni ezahlukene kwazokwathi ngosuku langolesine wathola umqhafazo
uvela kumuntu ongaziwa ubayalela ukuthi umzimba ukephi okanye izicubu zomzimba zikephi nokuyilaba afike bathola khona ikhanda kanye nomlenze owusuqala ukuvuvukala. Umndeni kaPhilasande uthi wona uyakholwa ukuthi umlenze kanye naleli khanda kwakhe. Ngalesikhathi enika lo baba inamba ethi gijimisa le namba lapha kuboka lengane elahlekile bese buza lo baba ngokusichazela kwakhe ukuthi athi ubani wena athi naye akubalekile ukuthi ngubani wena hambisa le namba kulabantu basheshe ngoba ingane umzimba uyodayiswa eMozambique inyawo zayo nekhanda bayokuthola endivani le kaMcineke bridge futhi umphakathi bese omunye uhlephuke phakathi bahambe bayobheka lapha balithola kunyawo ke bese amaphoyisa avela isifikile abesefonela lawo ezinja bese bethola ikhanda la sekuthanda konakala anembobo la ngemuva umlenzeke uphakathi emanzini bonakele ngoba uphakathi emanzini kodwa udumbile benemlenze emncane udumbile umlenze kodwa ngabona ukuthi owakhe ngabona nekhanda ngabona nje lakhe. Okunya kuvezile uthi akaza kucabanga ukuthi obhekana nesimo esifuze lesi njengoba eseneminyaka engama-20 nafika kule ndawo engakaze ehlekelwe ilesihlakalo. Kubalulekile ukuthi mhlawumbe makudlula lesi simo esinje mhlawumbe angazi ngithole enye nje mhlawumbe indawo ngoba kusho ukuthi mhlawumbe asiphephile asazi ukuthi siphephe kangakanani ngoba sebabasijikela nangomlilo lapho kusho ukuthi bafana babefuna sife sonke nezingane ezincane nalapha icala silasi basishayela namawindi nalapha silazi icala futhi inhloso ukuthi sihambe masithola indawo asazothola nje phela yabiza indawo nokwakha kuyabiza wakhona la ngapha ngokubhatanisa amandla amancane mhlawumbe uhulumeni mhlawumbe uyasiza azizamele ngenye indlela. Ngokusho komndeni uthi abaseshi babatshela ukuthi isikhathi sizokwenziwa ngesonto elizayo ulibofuzo njengoba izicubu izosikhathi izohamba zePitoli ngoLesithathu. Kwazi uyifihla ingaphela ngaphandle mawuthi gcina ukuthi akusatholakala ngempela ke kuze kuthatha isikhathi eside kodwa sizolinda dleki akulaleki kunzima nje ajabulele ukuthi ayithole mhlawumbe thina ngconywana. Ongusekela thisha nhloko wala kade kufunda khona uPhilasande uthi nabo njengothisha emva ukuze lesi sigameko bawuhambela lo mndeni ngoba bezobe beshaqekile. We are really devastated by what has happened. It's so painful. We visited the family as a staff, management, of course, and some members of the SGB. And I believe we are also coming from the family. It's very bad. You know, it's beyond words. There's legally I can say to explain what has happened as a school. We are so devastated. Uphenyo lwamaphoyisa luyaqhubeka. Police in Ngokuhloliswa opened a case of murder following the discovery of human body parts in a stream and bushes at the Ovalweni area on Sunday. The body parts are suspected to be of the 7-year-old boy who reportedly went missing on 5 January this year. The search for the missing body parts continues, and investigations are underway to ascertain the true identity of the recovered body parts as well as the possible cause of death. Kutebo Hosbisi, Kisestenga.
Kube nenkulu inhlokomo emphakathini waseMadlankana kwa-12 ngaphansi komasipala omhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal ngenkathi kuphuma amanzi kompompo kokuqala eminyakeni engaphezulu kwemithathu. Lo mphakathi usukume wazibambela amathupha ukulungisa kwamapayipi amanzi asevaleke isikhathi eside kule ndawo. Omunye amalungu omphakathi akade ingxenye yokulungiswa kwalo mapayipi uthi kwehla umthwalo emahlombe abo njengoba amanzi sebezowathola njengabantu bonke. Ngemuva kokubika ngodaba lomphakathi waku-Ward 12 eMadlankana osukume wazibambela ngokwabo ukulungiswa kwamapayipi amanzi. Lo mphakathi zigcine zifezekile izifiso zawo njengoba belale esephuma amanzi la abevaleke khona. Uphumlani kunene oyilungu lalomphakathi uzwakalise injabulo ngokuphuma kwamanzi. Mina ngizizwa ngijabule kakhulu futhi nabantu abaningi la endaweni bajabule kakhulu ngoba sekuyisikhathi eside amanzi singenawo la. So ngokubuya kwamanzi ke abantu bazizwe bejabule futhi ke into edale leso simo ukuthi kube kanjalo indlela ukuthi besibambisene kakhulu nomphakathi sizana kusukela ekseni singalahlene nento besidla besizamela thina ngokuhlanganisa kwenzela ukuthi singadikibali bengadikibali abantu besebenzisana nabo kwaze kwawushaya u9 ebusuku. Okunene uthi amanzi abevalwe ukuphazamiseka kwengqalasizinda ebingalungiswa nabathe uma bezihlolela ngokwabo abeke esephuma amanzi. Inkinga esitholileke sithola ukuthi lapha bese kune rust kune steering lapha esijikiswayo siphinde sivalwe kuyisona esicontrola ukuhamba kwamanzi okube yisona esitholile ukuthi sesinani kune stumbling block ngenxa ye rust sithe masixegisa khona ke kwase kubuya ipressure enkulu amanzi akwazi ukuhamba afinyelela naseyindaweni la ebengakwazi ukufinyelela khona. Njengoba ubona nje namanje ngikhuluma nje amazi wabona ephuma la empompini nangilalanga la ekhaya izolo ebusuku ngiwathuthela la idramini ngoba ipipe lami lapha la limala bese kunesikhathi eside amanzi engasebenzi nezingane bese ithanda ukudlala kuyo le ndawo ngoba bese kuyindawo engasana kwemuntu. Kanti ke linye lamalungu omphakathi eselikhulile lithi kabe bekudinga ukuba namanzi asemakhaya ukuze bezomelana nezidingo zempilo. Uthini into besifuna amanzi aphuma epayipini njengoba safaka ompompi ukuthi sibe namanzi ngompompi. Sinama toilet endlini sesakha ama toilet endlini amanzi besingenawo okushaya ama toilet. Uyabo izinto ekanjalo nje sijabule kakhulu njengoba kukanje manje ebuyile amanzi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngiseMadlankana. Ake sithi shelele idolo umbukeli sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Nina bendloveni amandla sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazi indaba kuyizwe sithi ngezihamba phambili namuhla. Bahlalele Ovalweni eMgungundlovu. Ukhala ngokuhloliswa OWAKADUKUZA. Kanti umphakathi uzibambele kolwamanzi. Idolobha laseThekwini KwaZulu-Natal liyaqhubeka nokubala nalawa asathandwa izivakashi yize kube nezingqinamba elibhekene nazo ngonyaka owedlule. Lokhu kudalelwe imeya yomkhandlu udolobha iTheku uMxolisi Khawunda kwisithangamna bezindaba kubuyekeza imiphumela yezokuvakasha ngesikhathi samaholide okuphela konyaka kodlule. Khuluma kulesi sithangama uKhawunda uveza ukuthi kuyinkinga ezibhekene nalo masipala ziholele ekutheni sehleke isibalo sezivakashi ngakho bawuqonda kumsebenzi obahlalele ukuba balungise lapho konakale khona. Yize ingqinamba ezibhekane nedolobha iTheku ngonyaka owedlule likwazile ukuheha inqoba yezivakashi ukuba izochitha amaholide azo okuphela konyaka. Ekhuluma nabeyindaba namuhla umeya waleli dolobha uvezeke ukuthi nakuba sehlile isibalo sezivakashi bathokozile nokho njengoba bekwazile ukwenza igidi emnothweni walo leli dolobha ngalesi sikhathi baphinde ke badala nenqoba yamathuba omsebenzi. Ama visitors wamukelile nakubehlikile kodwa kwazile ukuba u702,735 akwazi futhi ukusebenzisa imali direct spend ka 1.5 billion kwakwazi futhi ukuthi 3.5 billion rands kwaba imali engenayo esikhwameni somnotho iGDP yethu njengeTheku. And ke kwadala amathuba omsebenzi abantu abayizinkulungwane eziyisikhombisa namakhulu ayisikhombisa namashumi ayisikhombisa nesihlanu 7,775 jobs. Ngokuthi sandise kakhulu umsebenzi wamaphoyisa ugqame ubonakale benza imisebenzi ukuthi kuvikelwe impilo zabantu nasemgwaqweni
nasey'ndaweni abantu abahlala kuzona nakuma-malls. Yingakho sibe ney'gameko ey'ncane. Iy'gameko ey'ncane zobugebengu ney'gameko futhi ey'ncane zey'ngozi zemigwaqo. Lapho esithi khona zibikiwe zarekhodwa phansi emabhukwini amaphoyisa. UKhawunda ugxeka amaqembu aphikisayo ngokugqugquzela ke ivakashi ukuba ke zihambele kude naleli dolobha, ethi ke lokhu ngezinye zezinto eziholele kwehleni kwesibalo seyivakashi. Ngo-2019 iTheku lamukela izivakashi ezingu-980,000 kanti nonyaka lamukele ezibalelwa ku-702,735. Uthi-ke sebeqale umkhankaso wokuhlawulisa abanikazi bey'tolo ey'ngcolisa idolobha, kanti baphezu komkhankaso wokubhekana nodaba lwamabhilidi angekho esimeni naholela ekwandeni kokudayiswa kwey'dakamizwa. Especially dealing with the bad buildings which are invaded, dealing with the residential buildings, the flats in the city where we cannot account for people who live in those buildings, because that's how drug trafficking is taking place, where you cannot account for people who reside in a particular flat. So we must know each and everyone who resides in a flat. So we are putting plans to ensure that we respond to that particular challenge. Kuzokhumuleka ukuthi ukuhlasela kwezikhukhula ngasekuqaleni konyaka owedlule kushiye leli dolobha likhahlamezeke kakhulu, ikakhulukazi ingqalazinda eyaphazamisa ukusebenza kwey'ndawo ezivame ukuheha kwezona ivakashi ezifana nolwandle, kwazise indle ebigeleza ke ize iyongena khona. Kulesi sithangami uKhawunda uphinde wakhala kakhulu ngabantu abadicelela phansi baphinde ke bebe ingqalazinda ngenhloso yokuphazamisa ukusebenza kwayo. Ingqalasizinda yethu inokuhlaselwa kakhulu. Khona abavala ama-valves ethu, uthola kwenye indawo amanzi bengaphumi kanti kunabasebenzi nje noma angithi kunabantu nje. Ngoba kuyotholakala mase kuthola i-investigation ukuthi bayabasebenzi. Kunabantu bawavala ama-valve engasebenzi amanzi engaphumi. Mase kutholakala emva kwesikhathi ukuthi hayi i-valve nje ehlisiwe, kufanele bekunyusa i-valve abantu bethola amanzi. So zonke ke lezo zinto zibuye zilimaze uhlelo lwethu lokudlulisa amanzi, kanti nokucekelwa phansi kwamapayipi ethu nama-valve ethu, abanye bentshontshe insimbi kuwona bentshontshe izinto ezahlukahlukene, lokhu kube nomthelelo omubi kakhulu ekudluliseni kwamanzi. Siyaxolisa kakhulu, sinethemba lokuthi ukubambisana nomphakathi zonke lezi inkinga sizodlula kuzona. Ey'ndabeni za-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Usuzothola ukukhanya umphakathi waseFrance eMgungundlovu maphakathi nekaMthaniya usekuphela izinyanga ezingaphezulu kwe5 ungenawo ugesi. Lo mphakathi uthi usizwe ukuteleka ushisa amathayi kuze ke imfuno zawo kesithathele phezulu. Namhlanje ke inkampani ephehla ugesi ihambelele indawo kuyofaka phecelezi transformer entshaceke. Lokhu kwenzeka ngemuva kwengxoxo inzulu phakathi kwalo mphakathi kanye neziphathimandla ziwuncenxa kukhokhe enye ingxenye yemali njengoba besolwa ngokuthi ke bebefake ngokungekho emthethweni. Ukubhikisha komphakathi waseFrance uvala umgwaqo kuthele izithelo ezinhle njengoba udaba lwabo lusukunyelwe phezulu. Lo mphakathi uhluleke na ukujabula namhlanje njengoba bewuzofakelwa itransformer entsha. Ngeke ngize ngisho ukuthi sisizwa kahle noma sisizwa kabi, kodwa sesikuthatha ngokuthi njenganento ekade yasihambela, asazi namhlanje ukuthi angazi ngabe ngithini. Namhlanje ngithi nje ekugcineni izifike emva kwesikhathi esingakasilindile. Sibonga kodwa ona ukuthi bagcine befikile namhlanje bezosifakela. Singazi ukuthi ngempela bazosifakela ngempela emva kwesikhathi esingakasesimile la. Siyathembisa ukuthi ugesi sokhokhela mhlambe nawo uma ulokozo Eskom uma uzokwenza sure ukuthi mhlambe umuntu nomuntu noma umuzi nomuzi uzodila ngendlela yawo ukuthi mase sowufakile ukhokhela ndlelani makuthiwa oro bill uzokwenza kanjani, especially mhlambe lapha ezigubhini. Mhlambe iyona into esizama ngawo wonke amandla ethu ukuthi umuntu angasithinti isigubhu lesiya esithathe kusona sonke njengoba sithatha mhlambe plus or minus 4 or 5. Umuntu methinta lapha kuzofanele kube umsebenzi wethu ukuthi siyamgada, mhlambe makuthiwa khona ke la afuna khona ukwenza okungenani akakwenze endlini yakhe. Uqhuma kwale transformer kwaphoqa ukuba umphakathi uhlanganise imali yenhlawulo kwaEskom, kepha bathe ngemumva kwaloko balinde isikhathi eside.
Uma sebekhokhile abantu bekungelula nokho ngoba ukukhuluma nabantu abantu bengafuni ukukhokha kwesisikhathi nje kade belwa kawaka nalapha kumina bazebalwa belwa nakumina bezitshela ukuthi imali eza kumina kanti imali mina bengisiza ukuthi sibe no Eskom. uEskom into esuke yenzeka nawo wanephuthulo lokuthembisa ukukhulume nami uthuyeza ngikhulume nabantu ngithuyeza khona okwenzakala kungenzeki lutho njengoba namhlanje sisamile sisalinde kona lokho ukuthi bayeza silindile njengamanje kodwa esinethemba ukuthi namhlanje kuzokwenzeka lokho okuyikona esikudingayo okusempeleni nje engifuna ukusho ikona engingakusho ngendaba Eskom ukuthi nosile saphindelela mina siqu sami kuyakwaye sengiya more than 16 times okade ngibala ngibheka phansi obengibala 16 times ngilungisa indaba yalapha kaEskom bakhokha futhi abantu bakhona bangakhokhanga ngokugcwele kodwa nabo bezama bapatanisa bayakhokha kumanje basaqhubeka bayakhokha. Iphini lemeya kumasipala umsunduzi umxolisi Mkhize unxuse umphakathi ukuba unakekele ingqalasizinda. Abantu balapha ke azange babe nawo Christmas okhanyayo ngenxa yokuthi ke ugesi bebekade bengenawo kodwa ngifisa ukubonga umphakathi ukuthi emva kuba sesixoxisanile nawo bakwazi ukulibona iphutha labo bafundile emaphutheni abo sikwazile ukuvumelana nabo ukuthi akube kuqala njengamanje kube khona abakhokhayo okuncane ukuze uEskom ubone ukuthi ba willing nangempela bakwenzile lokho abantu bakithi ke ingakho ke uEskom ugcina usuyithengile transformer uzoyifaka namhlanje so lizothi lishaya ihora lesine bahlali nizobe ninawo ugesi nizobe senikhanyisa nani kodwa ke siyacela ke kusuka manje kuyaphambili ukuthi ingqalasizinda lena siyivikele asuthengeni ugesi ukuze siqhubeke ama services kufakelwe nabanye abantu la bengakafiki khona ngoba kuba nogesi bese uvula u2 plate nje ebusika ushiye kanjalo ngoba uthi ugesi awukhokheli ikona lokhu okubangela ukuthi ingqalasizinda nama transformers aka Eskom agcine se overstretched engasakwazi ukuthi acarry iload lene bekumela icarry. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Lo belibamba ubukhosi esizweni sakwaMkhwanazi kwadlangezwa ngasempangeni enyakatho KwaZulu-Natal uMandla Mkhwanazi wedlulisele ngokusemthethweni isihlalo sobukhosi balesi sizwe enkosini esanda kubekwa inkosi ukwenza kwenkosi ithole enhlanhla Mkhwanazi kaMkhonto kayise oneminyaka engama-26 26 yobudala. Inkosi ukwenza kwenkosi ithi sikulungele ukuthatha lesihlalo yabise izibophezela ngokusebenza ngobuqotho kanye nokwethembeka ke qhubeke lapho kushiye khona inkosi ebikade ibambele kusukela ngonyaka u2011. Inkosi yesizwe sakwaMkhwanazi esanda kubekwa esihlalweni ngemuva kokubanjelwa iminyaka engaphezulu kweshumi ngoba ibisencane ithi kuyinjabulo ukuhlala kulesi sihlalo eyasishiyelwa ngubaba wayo. Soluhle namuhla uthi nami ngibe ngithola ithuba ukuthi ngithathe umsebenzi engashela obaba engashela okhokho basekhaya uthi ngithathe lomsebenzi nami ngiyise phambili ngifeza amaphupho ngafuna ukwafeza ami nawabo. Okade ke ebambe njengebamba bukhosi esizweni sakwaMkhwanazi inkosi uMandla Mkhwanazi uthi ke isizwe sakubo sizoqhubeka nokuthuthukisa impilo yabantu njengoba bezivele senza phambilini. Njengesizwe sakwaMkhwanazi sisebenza siyimbumba siyi-unity nomndeni kanjalo nesizwe sonke. Siyazi ke ukuthi akukho sokele kungenasici ezintweni ebeziyintuthuko ebezithuthukisa abantu. Inkosi entsha ukwenza usazoqhubeka sizoqhubeka naye abantu bethuthukiswa. Ingakho ngithi abantu ngeke behlale bengasho lokho nalokho ngoba baneliseki futhi ngeke bekuthanda bonke abantu ungemali kodwa okubalekile ukuthi njoba esho ukuthi sizama konke kusemandleni uthi abantu besizwe sakwaMkhwanazi bathuthuke baye phambili. Kanti ke enye yezinduna ibonge ukusebenza ngenhlonipho kwenkosi uMandla Mkhwanazi obekade ebambele inkosi esihlezi esihlalweni inkosi ukwenza kwenkosi Mkhwanazi. Sisebenze kahle kakhulu nenkosi endala ibambele ingane mfowabo la khona ibihlonipha kakhulu nathi bese ukukhuluma nayo futhi silalele futhi okunye mfuna ukuqinisa kuningi ukukhuluma okuzovela njengoba sikhlele inkosi
ingakukhuluma ngemuva phambi kwenduna ivele kubeka phambi kwenduna engakuthanda ukuthi lokhu izinduna angikuthandi okwenzekile ngifuna kube lokho nalokho. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngesedlangezwa. Ake siphinde sithi shelele itolo umbukeliso ubuye sibuye futhi nezinye izindaba. Nina bendloveni amandla sibonge siphinde sinamukele futhi nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazi indaba okuyize sithi ngezihamba phambili. Bahlalele Ovalweni eMgungundlovu. Ukhala ngokuhloliswa owakadukuza kanti umphakathi uzibambele kolwamanzi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 16.91 cents maqhathaniswa nedola laseMelika bengu20.53 cents kupondo waseBrithani libe ngu18.19 cents ku-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,883.2 cents ounce kuthi intengo yoilo ongahluziwe yona ube ngu$82.67 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu elingompetha beligi ye-DStv Premiership eMamelodi Sundowns abafana besitayela mancane kakhulu amathuba ukuthi ke ithenga abadlali ngenhloso sokuqinisa isikwati sawo ngalesi sikhathi senyanga kaMasingana sokuthenga kanjalo nokushintshisana ngabadlali. Lokhu kudalelwe inhloko yabaqeqeshi kuleli qembu uRolani Mkwena oveza ukuthi akekho umdlalo waleli qembu oseke weza ngaphambili ecela ukubolekiswa noma ukukhululwa kulona leli qembu. Kusukela kuvele indaba zokuthi umgadla waleli qembu uPeter Shalulile usikazi ukuyofuna amadlala ahlaza phesha kwezulwandle bekubheka ukuthi leli qembu liqinise kubagadli kodwa ke akubukeki sengathi ngeke kwenzeke lokhu uma ngabe kuzoya ngokwamagama kaMkwena. Ake sibhekana nesimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu womzimvubu amamponda isaba ukuyehlelo kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.